Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngalithuba ngalomzuzu ngalelo hora. Sibonge obabazekayo, oyingcwele, omangalisayo, othandekayo, ofanelekile ukubonga nokubatshaza nodumo nenkazimulo nakho okuhle ngaso sonke isikhathi. Sibonge umkhulu wesabekayo ngako konke asenzela kona. Sibonga ukuphila, sibonga amandla, sibonga ubungcwele, sibonga konke uJehova uMdali wamazwe nomhlaba asenzela kona, emkhulu, ebabazeka, ebusa futhi ngaphezu kwazo zonke izinto. Bantu baNkulunkulu, uma siphila lapha emhlabeni masazi ukuthi yonke into esiyenzayo sisuke sihola umoya thizeni. Masazi ukuthi ukuphuma kwakho, ukungena kwakho, ukukhuluma kwakho, ukudla kwakho, there's a spirit esisuke sikholwa ukuthi wenze leyo nto leyo. That is why uthi uma usudlile uvele usukume uhambe bese uyokwenza something, because kusuke sekuqhutshwa lesi spirit esisikunikeze le energy ukuthi ukwazi ukuthi ukwenze lokho. So ngifisa ukuthi sazi siqonde bantu baNkulunkulu ukuthi miningi imimoya eyahlukahlukene lapha emhlabeni. Khona imimoya emibi bese kuba khona imimoya emihle. Ngifisa ukuthi singabantu sihlale njalo siholwe imoya emihle ezintweni zonke, but wazi ukuthi njalo uwena otshala imbewu empilweni yakho. Uke wathi nje Nkosi yami esinye saNkulunkulu wathi basijwayela ama-habit ukuthi singakhulumi izinto ezibhedayo nezinto ezinegative, because uyabona ngale nkathi uyikhesa wena uyiqalekisa wena, usathanda akamqalekisa umuntu osevele seyiqalekisile. Yabo nje ukhuluma amagama uthi vele mina ngisehluleki, vele mina ngilungela lutho, vele ngiyithola umsebenzi, shuthi vele mina kuwukuthi vele mina 1 2 3 vele mina. Ulibele ukhuluma into enegative, ulibele uyiqalekisa, ulibele uyiqalekisa, ulibele uyiqalekisa, usathanda akasikho isidingo, vele uyabuka ukuthi okay vele lo useyiqalekisile, vele lo hawa vele relax usathanda athi ayike khadla usungala sosikhwameni sabi. So kona konke abantu baNkulunkulu okubalekile kumele siqikelele sikwenze sikuphile ukuthi njalo sihlale ebukhoneni baNkulunkulu, siholwe imoya emihle, siholwe imoya emihle. But angeke uze uyi-understand imoya emihle if ungazani noNkulunkulu, because imoya ekhona lapha emhlabeni ingcolile yonke. Sizalelwe kuyona imoya engcolile, sizalelwe kuyona imoya amanga, sizalelwe kuyona imoya yokuhleba, sizalelwe kubona abazali siyababona bayaphuza bayabhema, sizalelwe kuyona imoya yenkohliso. But akhona amaqiniso atholakala la ezwini laNkulunkulu eliyiBhayibheli. Akhona amaqiniso ukuze sazi ukuthi imimoya ekhona lapha emhlabeni injani, because many spirits akhona. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga sike ngabuza enkosini, ngabuza ukuthi Nkosi thina la emhlabeni usuku nosuku siyashiseka, siyawasha, siyaphuma, siyangena, siyadla, siyaklina, senza zonke lezi zinto. Ezulwini kwenzakalani baba? Kwenzakalani ngempela? And uNkulunkulu wangiphendula, I think within 2 hours or so, wathi ezulwini kwenzeka exactly lokho sokwenzeka la emhlabeni, but ezulwini kuthunyelwa iy'ngelosi each and every day, because wazi uwumuntu ukuthi unengelosi yakho angithi, wazi ukuthi uthunyelwa ama-spirit ukuthi azoku-assist, azokusiza, especially ngoba sisempini singabazalwane. So kuhlezi kuthunyelwa ama-spirit amaningi ahlukahlukene ukuthi azosisiza kukona konke. That is why uthi nje uyihambele emini kuvele nje ufike izwi lithi khuleka njengamanje, because ispirit sisuke sazi ukuthi mhlawumbe khona into eyenzakala kwisihlobo sakho, yenzeka kumntwana wakho, mhlawumbe umntwana wakho njengoba usemsebenzini nje ufike izwi kaNkulunkulu lithi khuleka njengamanje, ufike umoya engcwele uthi khuleka njengamanje. Uyazi ukuthi mhlawumbe kunomntwana wakho esikoleni uzohlaseleka, mhlawumbe bafuna ukumenza something, because miningi imimoya ekhona ezikoleni. Mhlawumbe khona umoya omlandelayo, khona umoya ofuna ukumlimaza, khona mhlawumbe uzongena kwi-car accident, mhlawumbe kuzokwenzeka something, but ngokuthi uyakhuleka, uyayikhwaza leyo nto, uyayixosha leyo nto, uyayisusa leyo nto, uyayiqalekisa yonke leyo nto leyo. So ezulwini kuthunyelwa iy'ngelosi njalo ukuthi zizosisiza, zizosi-assista. Let's say uyapheka, uzothunyelwa ingelosi ukuthi because ujwayele ukupheka kanje akithi ukukhumbuza, because sihlezi silibala sengaba lizokukhumbuza, hayibo ungafaki kakhulu sawoti, hayibo enza kanje, hayibo wena akudli komba ukuthi wena ukuthi nokuthi. So hlezi zisikhumbuza ngaso sonke isikhathi zonke izinto. So ezulwini kuhlezi kuthunyelwa izingelosi because nazo ziyasebenza, kodwa zisebenzela ukuthi zisize thina so that sizo-prepare, silungele ukuthi nathi siyohlala nazo mihla yonke ukuphila kwethu, if kodwa sazana noKristu njengenkosi nomsindisi. Ngoba incwadi John 3:16 ithi ngokubola ithanda izwe kangaka bozonikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. So if isikholwa kuJesu Kristu, sihlengiwe, sesindiswe, sabhabhadiswa, sikholwa nguye, ngeke sabhubha, ngeke salahla, sesoba nokuphila okungunaphakade kuphela uma senza intando yakhe, kuphela uma senza intando yakhe, sihambe ngokulunga, sihambe komgcwele, silalela, sithobeka konke uNkulunkulu aselenza ngakho, bese siyagcina sikwenze, sihlale ebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, engifisa sikwazi siqonde ukuthi masiqikelele ukuthi siholwe imoya emihle, masiqikelele ukuthi siholwe imoya emihle, because uyayazi into e-right ne-wrong, angithi uyayazi into ekumele uyenze into ekumele ungayenzi. Uyazi uma kumele esikoleni ukuthi uye esikoleni, uyazi uma kumele ukuthi usebenze emsebenzini ukuthi uyasebenza manje. Asizijwayeze
ukuthi senze okuhle ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela ila khona sivumela ama-spirit okuhle ukuthi asebenze ezimpilweni zethu. Inkosi isho njalo incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 19, anazini ukuthi imizimba yenu idokotela likamoya oyingcwele, engamele nenze noma yini ngayo, kodwa senze okuhle, sikhomande noma sidedele umoya oyingcwele ukuthi uze ezimpilweni zethu, uzohlala nathi, uzosisiza, uzosiqondisa ezindleleni zonke, because uwona umsebenzi womoya oyingcwele. Silisho njalo nje iculo, umsebenzi womoya oyingcwele ukusiqondisa kuphi? Ezonweni. Kusiqondisa kuphi? Ezonweni. So umsebenzi wethu ukuthi sivumele, simdedele umoya oyingcwele, umoya kaNkulunkulu ukuthi usiqondise kuyona yonke into, uzosifundisa, because uJesu mashiya uthi angishiyi nodwa kepha nginishiye nomduduzo. Ubani? Umoya oyingcwele oza kunifundisa konke, anyeleze, anitshela okukhona, anitshela okuzayo, usitshela zonke izinto zingakenzeki. So mayitshela ukuthi khuleka manje wena ungakhuleki, wena ozoba senkingeni, uthi gagazi kushaya inkinga. Mathi zila ngosuku lokuthi uvela ungazili, wena uzoba nenkinga, zikushaye zithi gaga inkinga. Mathi enza kanje ungenzi kanje, wena uzoba nenkinga, because yonke into esiyenzayo abantu baNkulunkulu sizenzela thina. Umaziphilele, umazifele, umazikholele, because salvation is very personal. Salvation is very personal. Ngeshwa angeke ehlalweni sokwahlulelwa uzothi hayi sacela ukubiza uma noma ngibiza ubaba, because ibona babethi singayi enkonzweni, ibona babethi siphile kanje, ibona babethi sihlabe, ibona. Ayikho into enjalo, because wonke umuntu unikeziwe ithuba, wonke umuntu unikeziwe isikhathi, wonke umuntu unikeziwe izwi. So lizoshunyela kuwena, uwena ozosikhethela ukuthi ngifuna ukulalela uNkulunkulu noma ngifuna ukulalela umuntu. Ngifuna ukulalela uNkulunkulu ongumnini amandla wonke, ongafi, ongozela, ongalali, noma ngifuna ukulalela umuntu, because sometimes ikhetha ukuthi imindeni sisishiye sidele njengoba uKristu wenza. Kukhetha ukuthi abangani bethu sibashiye sibadele njengoba uKristu wenza. Kukhetha ukuthi sikushiye sikudele konke abantu baNkulunkulu, ngoba ekugcina kwesonke kuze kusisize ngalutho. Kuzokusiza ngempela ukuthi ubambelele ukuthi phela ekhaya kuyahlatshwa, phela ekhaya kwenze ukuthi phela ayikho into engayenza. Kuzokusiza ngani lokho if uzolahlekelwa ukuphila kwakho? Ngisho kuthiwa umzali wakho uthi akafuni, ngisho umzali wakho uthi ukuthi nokuthi dela yena uthole ukuphila okuphakade. Uzowuthola umndeni wakho onothando langempela. Uzowuthola umndeni wakho wasezulwini ozokunakekela, ozothola ukuphila okuphakade, because ngokudela izulu ukhetho kwala emhlabeni kuzokujabulisa, kuzokuthokozisa, but for how long? At least for 70 years, 80 years. Hawu, isikhathi esincane kanjena kukhona into eternity bantu baNkulunkulu. Isikhathi esincane kanjena kukhona into engapheliyo. Sizokhetha okuphelayo, kukhona ongapheliyo. Cha, saze sangahlakanipha. Kodwa vele ukuhlakanipha kuvela kuNkulunkulu. If ungenayo uNkulunkulu awuhlakaniphile, awazi lutho. That is why idinga ukuthi udele yonke into, uyithathe le risk. Uthi nami ngiyafuna ukwazi, nami ngiyafuna ukuqonda, nami ngiyamfuna lo Kristu, kulibele kushunyela ngaye. Awu kunini sizwa ngayo ko TV, emaredweni, ama open air, ko TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, kuphi. Ngeke yini kanti lengaka? Zibuze, because uNkulunkulu uyakulandela, ufuna wena. Uyakubiza namhlanje, akafuni ulahlwe, akafuni usale, uyakuthanda. So bantu baNkulunkulu masihole umoya emihle ngaso sonke isikhathi. Uhole umoya wothando, uhole umoya wokuhlonipha, uhole umoya wokuthobeka. Uzijwayeze ukwenza okuhle ngaso sonke isikhathi. Ujwayeze ukusiza abantu, usize umakhelwane, uhlangana emgaqweni nomuntu uphethe impahla, umsize nje, ungalindelanga lutho. Ujwayele usize, ube nje isandla esilulela uNkulunkulu ukuthi akwazi ukuthi asisebenzise. Because bantu baNkulunkulu sibolekiwe yonke into esinayo la emhlabeni. Amehlo ubolekiwe ngawo, indlebe ubolekiwe ngayo, izandla ubolekiwe ngazo, inyawo ubolekiwe ngazo. Uzonqaba ngezinto engazona ezakho, ngoba lo mzimba uthi uyithempeli kaNkulunkulu. Uzonqaba ngethempeli kaNkulunkulu wena. Imagine ibandla lakhiwe, ibandla likhulu, mhlawumbe umfundisi athi hayi abazongena abazalwane ethempeli laNkulunkulu. Uzonqaba ngendlu kaNkulunkulu la khona kuhleli khona uNkulunkulu. Kumele ukuthi bonke abantu bakwazi ukuthi bathole iqiniso la, bathole uthando la, bathole ukusindiswa la, bathole yonke into. Uzonqaba. Iwona amanyala namahlazo senziwa abafundisi manje, athi umfundisi ubusika angibhabhadise umuntu nje mina. Awu, kukona konke abantu baNkulunkulu khona vele abafundile, befundela ukuthi bawushumayela khona bezothola imali kuphela, abazange baze babe nobizo oluvela ekhaya ezulwini. So masiqikelele sithole umoya emihle, hayi emibi, ngokuthi siyijwayeze ukuthi senze okuhle, usize, unikele, uphile nje ngendlela enokuthula, enothando, uhambe ngokaNkulunkulu.
So bantu baNkulunkulu, ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu usondele. Ihlenge nesindisi nibhabhadise, ngoba phela izinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. Ungakuphuceleli ithuba lokuthi wozane noKristu. Asiqine, sihlale ebukhweni baNkulunkulu, sizingcwelise, senze njalo ekuthandeni enkosini, ubhabhadise ngoba khona okusemqoka. uKristu uzela banjalo. Nkosi ibe nani nibusise, masithole imoya emihle, ayimibi. Ngoba if uholele ukuthi uhambe uyophuza, uhambe uyohleba, uhambe uyobhema, uhambe uyofeba, uhambe uyoluka, uhambe ufake ama-makeup, uhambe uyofake ama-rouge, ama-necklace, ugqoke amabhuluku, uholele kuzona zonke lezo zinto, uholwe imoya emibi. Kepha if uholele ukuthi hamba enkonzweni, khuleka manje, zila ukudla, funda izwi lakho, hlabelela, dumisa, uholwe imoya emihle. Thina-ke sikwazi ukukhomanda imimoya ukuthi ihlale nathi ngendumiso. Siyawubiza umoya kaNkulunkulu ngokufunda izwi, siyabiza i-presence yaNkulunkulu ngokuhamba ngokulunga nangobungcwele. Sihlale ebukhweni baNkulunkulu, senze intando yakhe ethandekayo enkosini, esiyokomela sivuze ngayo ngelinye ilanga. Hlale nazi zikhona ezinye inkundla zokuxhumana, uTikTok Lihle Ithemba, YouTube Lihle Ithemba Mzobe, Facebook Lihle Ithemba Mzobe, Instagram Lihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. Nkosi ibe nani nibusise. uNkulunkulu uyazonda isona futhi uyabuthanda ubungcwele. Manje siphathe, amen.